igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini umfana omncane ubhuqa imizi abafokazana ngothi olodwa labetshise ithuluza ngahambe nalo ngilifica ensimini bathi uqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedangamane ngunogwadwa ayikhulule ngumfoka amakhanda inyoke namakhanda amabili lesithathu lenkosazana ngihambile ngibonile ngizenzile hayi sengiyiphakathi ngiqolisa ukungena late ngangithembisile ukuthi njalo makumgqibelo noma kulosithathu umgqibelo nangolosithathu ngo6 o'clock ngiyangena ngoba ufuna sihlale sivele ngoba sekukhona abantu abaphilayo ngezinkulumo zami engizenza la sekukhona amaqola abanjiwe ngezinkulumo zami engizenza la sekukhona amaqola angasakwazi ukuqola kahle ngezinkulumo zami engizenza la ngoba abantu umuntu nomuntu ufuneka azi ukuthi wena ubaluleke kakhulu. Whoever who is watching me right now ngithi mina ubaluleke kakhulu. There is nothing compared when it comes to ekubalulekeni kwakho. Kubaluleke wena, kubaluleke idlozi lakho, kubaluleke ingilosi yakho uhamba nayo. Ungaboni sekunezimo kube ngathi uyadefeateka. Yingoba defeateka leli dlozi uhamba nayo. Umuntu bengabe hamba uhamba nedlozi lakhe. Umuntu bengabe umqeda amandla usuke uqeda amandla edlozi lalomuntu eligadelo. I'll destroy umuntu as a person. Uma ngabe kuthiwa uyaboshwa kusuke kuboshwa idlozi lakho. Makuthiwa uyaboshwa kusuke kuboshwa isithunywa ohamba naso. Ukuthi uma sithi siyazama ukukukhuphula asingakwazi ukukukhuphula. Yini ezovimba isithunywa ukuthi sikukhuphule? Singakwenza konke kepha bese kuzothi sithi siyakusiza isithunywa sakho ngoba sinamandla. Bese inqumo oyithathayo bese inqumo zakho zenze isithunywa ohamba naso singakwazi ukukusiza ngendlela esifuna ukukusiza ngayo. Ngicela ukwenzela isibonelo khona ukuthi ube nenhlanhla yonke ezweni wena as a person unenhlanhla yonke ongayicabanga bese uyilahlaphi the day usuthi ufuna ukuba nentombi noma ufuna ukuba nendoda uvele ngebhadi uthandane nentombazane esiyakhipha izingane ezu7 ngenhloso. Isiqalekiso sale ntombazane eyakhipha izingane ezu7 iqalekisiwe ngenxa yesinqumo yasithatha sokubulala ngenhloso. Ibulala amandla ngoba ingane yamandla akho ibulala amandla. Njengoba ke isigwebekile spiritually wena uzothatha umuntu ogwetshiwe wenzani manje uzomfaka empilweni yakho. Ngenkathi umlando umuntu onenkinga umfaka empilweni yakho ukuze aqhubeke abe nenkinga noma kuthiwa wena umfakayo unesithunywa esinamandla kangakanani kodwa for the fact ukuthi you brought the wrong person yabo empilweni yakho nawe ugwebeka ngoba ulethe umuntu ogwebekile empilweni yakho. Abanye abantu abanazo izinkinga ngoba ukuthi ngampela lo muntu unedlozi elimbi. Abanye abantu banezinkinga ngenxa yabantu ababathathile babasondeza empilweni kanti usondeza umuntu onenkinga. For instance ake sithi nje likugadile idlozi lakho uyasebenza ukahle ngokuthi liyakukhanyisela izinto zakho ngendlela. Wena isinqumo sakho emsebenzini ke manje la kumele uyokwenza khona imali uvela uthandana nentombi kanti uthandana nentombi enegciwane. Ngenkathi ulala nayo ushiya unkosikazi endlini okulekelelayo for impumelelo yakho uyolala nentombi enegciwane. Leli gciwane la lentombazane olala nayo selingena kuwena. Ngenkathi lingena kuwena igciwane ngiyolichaza igciwane ngeyilanga ukuthi lisebenza kanjani. Ngenkathi lingena kuwena ngoba nalo lisebenza ngegazi lizo destroy amandla alesithunywa ohamba naso. Lizo destroy amandla alelidlozi ngoba yindaba lo moya osuhabulile owenza luya abe negciwane usukwena manje iwona usulawula. Lapho awusatsheleki
awusakwazi ukubambisana nowakwakho, usuyagula, sekugifitheka idlozi lakhe linamandla ngenxa yesinqumo osithathile. That is the reason why today I decided ukuthi uma ngabe ngifika la, ngifike ngiyicacise lento ukuba wena unesithunywa esinamandla. Angikhathali ukuthi mina sebetheni kuwena, angikhathali bathe idlozi lakho labulawa bathe nani cha. Inqumo ozithathayo ezikudonsela emumva, inqumo oyithathayo ezikuyisa phambili. Uma ngabe empilweni uhlangana nomuntu obambisana nawe ukuthi impilo iye phambili, mhloniphe leyo muntu. Ngicela namhlanje ubheke umuntu othandana naye ukuthi njengoba uthandana nalomuntu uyakulekelela yini impilo yakho ukuthi iye phambili, noma umuntu othandana naye ukudonsela emumva ngempilo yakho. Ukudonsela emumva ugcina mhlambe ungayanga ema-meeting abalulekile ngoba yindaba, ngoba umuntu othandana naye uvele wabhuka ngolaka sekumele uphume uye emsebenzini. Ugcina ungasazenzanga izinto eziphusile empilweni ngoba yindaba, uthi sewuthi uzozenza ilokhuzana izinto ezibalekile, uvele uphazanyiswe umuntu othandana naye. Omunye mina ngibona abantu abaningi besifazana abangasebenzi, mengabe ngiyichecka lento nabangenamali, bengiyichecka lento ngibotha hayi lo muntu hayi ngoba engenamali, ngoba engenayo inhlanhla yokusebenza. Lo muntu uvalwe idlozi noma imithi yendoda yathandana naye. Indoda ethandana nawe inesikhwele kakhulu, ayifuni ukuthi uye kwasebenza, ayifuni ukuthi ulabona uqaqeke. Then imithi esebenziswa ile ndoda ethandana naye igcina icindezela wena umuntu wesifazane. Imithi esetshenziswa umuntu wesifazane igcina icindezela indoda, uyabona. So ingakho namhlanje ngithi ake sikhulumeni ngalezi zinto lezi ngoba mina sengikade ngikhuluma nje indaba yezigubhu. Mawusunebhadi ngampela sewukhapheleka, sekumele kuphele yonke into kuwena. Awunqeni ukubona ephepheni kuthiwa khona imoto edayise Cape Town iQuantum lu 120 uvele uyifaka imali. Awukazi uyibona nje ukuyibona leyo moto uvele uyifaka imali ungaphinde ulithola iQuantum. Awunqeni ukuthi uye enyangeni ithi inyanga ithi letha u500,000 ngizokunika nanti ubumba lesigubhu, ukhiphe u500,000 ukugcina. Mhlambe kade emsebenzini kuphuma imali zakho, uyikhiphe imali yokugcina 500,000 unikeza inyoni ngoba nakho nje ithe khona isigubhu esiphethe esokucebisa. Akusaringi nawe emqondweni ukuthi hayibo lolu bumba lolu oluyisigubhu, uma ngabe ngampela kuukuthi lento ilethe imali, yini angidayisele ngemali engaka pho, yini lento ingathathi ingalethi imali ifake esigodlweni kuyena, yabo. Awicabangi lona ngoba yindaba usekulima zingqondo, kanti vele uhamba nani, uhamba nebhadi ngoba vele uzofuna isigubhu nje, vele into zakho ziyabheda, vele into zakho azihambi kahle. Njengoba zingahambi kahle, lo moya owenza ukuthi into zakho zingahambi kahle ukuhambela phambili, uvele uyokufaka kumuntu ongeka kudlalise, ozovele nje athi ngizokunikeza nanti ubumba, hamba uyobeka lento, hamba uyibeka esitolo sakho, ngiyakhe ngomuthi onzima kabi, ngiyakhe ngamafutha esidawana, ngiyakhe ngihambile ngayo vusa umuntu emathuneni. Ikwenza isilima leyo nyoni, kwenza isilima. Ayikho into enjalo. Yini ayifunayo? Ufuna ukuthatha le mali. Lezi zinto ayishoyo lezi izinto zokuthi wena chazeka khona ezohlwitha le mali. Beke wayihlwitha le mali le usezochoma ngayo la, uthi niyabona ngiyayenza imali. Uchoma ngale mali ayinikezwe wena. Uphetheni wena? Uphethe ubumba. Uyalithatha ubumba uyolibeka esitolo sakhe espaza shop. Hlala liba nezintulu ulishaya ngefeta dust, lento ulokuyishaya ngefeta dust, akungeni umuntu, akwenzi lutho. Into mfethu eyophakamisa ibhizinisi lakho zu2 ukuthi ube nedlozi elihle. Uyabona ke bengabuya kumuntu athi umuntu ngizoqinisekisa ukuthi idlozi lakho liba lihle kuwena. Mlaleleke lo muntu wenyanga usileke loyo. Lothi ngizoqinisekisa ukuthi idlozi lakho noma kuthiwa beliphazamiseke kanjani, kodwa ifuna silwele sidefende idlozi lakho. Makudefend idlozi lakho kudefendwa wena. Yabo? Umuntu bezokhuluma kanjalo, then mlaleleke lowo muntu ukuthi hayike na ngikhuluma kahle ethi uzolekelela idlozi lami, ngoba into ekumele kubusise idlozi lakho. Njengoba ungabusiseki kugwetshwe idlozi lakho, kodwa umuntu bethi ngizolekelela idlozi lakho ukuthi empini elibhekene nazo ngililwise. Uma ngabe usunqoba idlozi lakho kumele lifike kuwena ngephupho,
lizokunikeza i-direction ukuthi empilweni kuzohamba kanjani yonke lento le. Hayi kodwa ukuthi uzothi hayi khohlwa idlozi lakho nasi isigubhu manje sokulandela umcebo, khohlwa mfana into engekho leyo, utshelwa yithina utshelwa yimina uKing Bhaka. This is why ngithi mina lezi zinto engikutshela zona ngikutshela ngoba ngisabi, futhi akekho umuntu ongaba nesibindi angikhathatha unegubhu engaka ongangichallenge ngalento athi hayi King Bhaka yindaba. No, umuntu angaphatheka kabi ukuthi ngibaqwashiselana abantu. Uma ngabe mfethu unyanyiswa ukuthi ngiqwashisa abantu, fokofo ke mfana, gcwala ngiyakufakela fokofo, utshelwa yimina uKing Bhaka. Yabo, ngoba lelizwe liyoba mnandi mawusiza omunye umuntu, ngoba ngelinye ilanga mhlawumbe ingane yalomuntu omsizile mhlawumbe iyosiza ingane yami ngelinye ilanga mina ngingasekho emhlabeni. Ngingasekho emhlabeni mina. Ithi ngane hawu nangu umuntu owasiza ubaba wayekade enenkinga kanje nangu umuntu owamsiza. Kodwa ingane mayithi nangu lo muntu owanikeza ubaba ubumba ethi isigubhu solethe imali, asikho isigubhu salethe imali. Futhi mina njengamanje ngifuna ngampela ukuyivala le ndaba zezigubhu la. Yabo, ngoba kuzoya buye ngigcine ngibabiza ngamagama labantu begubhu ngoba baningi. Ngiba challenge one by one ngoba njengoba ngikhuluma kanje akekho nelungelo lokukhuluma otherwise. Abantu abasebenzise ipower, basebenzise isithunywa hamba naso ukulekelela omunye umuntu, hayi uqola omunye umuntu. Ngamqola omunye umuntu umlekelele ngoba umuntu ubhajiwe ngendlela abhajwe ngayo. Wena fika wenzeni wena? Fika umkhulule ngoba kubona bonke abantu abawona okugwaja ababhajwa bayikhulule. Yimi ke loyo. Bekungifice mina ngithi ngiyocela ukukhululwa nje umuntu ngoba ngunogwaja obhajwa ikhulule. Amandla lawo engani kwawona ukuthi ngibe unogwaja obhajwa ikhulule, ngibe into eyi4x4. Yabo, into ukuthi noma ithi ifuna ukubhajwa ivele ifake elinye igiya, kuvele kuphanda ithayila ngaka left la ngaka right, lase rear back right, lase rear left, ivele nje iphande lento ithi. Yabo, ngunogwaja obhajwa ikhulule. So akubonake bonke abantu abakwazi ukubhajwa bazikhulule. So kumele enzeni umuntu? Kumele umuntu omulekelele. That is why even othisha esikoleni balekelela ingane zethu ukukhulisa ispirit esenganeni ukuthi asihlakaniphe sibe ready for the future spirit. Othisha bafundisa ingane. That is why ingane mayo esikoleni ihamba nespirit esilwayo. Uthi uthisha efundisa ibidlala. Yebo ukhona uthisha ngaphambili, kodwa ngoba ihamba nespirit esibhedayo uthi efundisa ibihayiza yona. Ihayizelani ngampela? Ihayiziswa ispirit ehamba naso esithathe kubo isithathe kubo basithathe kulabantu abahambe becaphuna zonke into abangazazi. Yabo, and ngifuna futhi abantu bayiyeke lento ukuthi umuntu bezofuna usizo uvele nje kube lula nje ukuthi uvesane uthi akakhanti kuthatha inhlabathi emathuneni umuntu umhambise lenhlabathi ngoba inhlabathi yasemathuneni iyalwa. Mina ngibona abantu bemndeni mina abaxabana kuba ngaphansi ngaphezulu kube ngazi ukuthi khona umthakatho wakhona, kanti cha akho umthakatho othangathela umndeni. Omunye walomndeni ugangile ehamba nenyanga engahlelekile bayothatha inhlabathi yethuna. Manje inhlabathi iyalwa, ikhatha nawo wonke umuntu. Iyalwa inhlabathi yethuna. Ngicela nawe wakwayethuneni nje wayodlalela enhlabathini, ngiyakutshela mfethu uyola uzufe, and noma usuthi uyayichitha leyo nhlabathi uyayikhipha ngeke ispirit osusifakile vele siphume. Uyoza umemethini oKing Bhaka sizokukhiphela ngoba mina ngispecialize ngento enjalo ukuthi umuntu bengabe sexakekile ngifike ngizomkhipha. So into engiqonda ukisho ukuthi abantu ngiyacela abantu abangadlaleli emathuneni. Badlalela emathuneni. Mase ngicela ayikho ke inkunzi la engangichazela otherwise ngendaba zesigubhu. And mangikhuluma ngesigubhu mawuzongichallenge ngichallenge hayi ngoba uthi wena wazi umuntu once wathi hayi mina ngazi umuntu owayenaso, ngazi isigubhu somuntu uthizeni, uyangidakelwa lapho. Awazi fokol lapho. Mina ngikhuluma ngomuntu mina osuke ethi mina ngakhe igubhu ezicebisa abantu. Yileyo muntu engifuna ukukhuluma naye khona ngizomtshela ukuthi unamanga kangakanani mase ngifika neproof naye ngenzela iproof. Akekho umuntu ongama la athi njengamanje nasi isigubhu ngisakhile sisibeke esigodlweni soyilanda imali ngomsomluko uyofika sekunemali esigodlweni. Bese ethi omunye King Bhaka angithi bakhona nje abantu abathwele ngaphandle. Yebo, ukuthwala lokhu kokuthi ufice imali esigodlweni kuhambisana nezingqinamba ezinkulu. Ingqinamba ezinkulu, hayi ingqinamba ezincane, ingqinamba ezinkulu. Omunye wakwangibuza wathi King Bhaka kuyenzeka yini thola ukuthi umuntu
akasebenzi kodwa imali ulokhu ifica esigodlweni ayikho imali eyongena ungasebenzanga ayikho eyongena ungasebenzanga. That is why ngithi mina ngifuna abantu abavuthiwe abangakhuluma nami. Uma ethi umuntu hayi mina nginyanga ethile so and so nani ngake ngayifica imali esigodlweni ikhonto oyenzile. Ngabe ifica imali esigodlweni into oyenzile. Khonto oyenzile iyayisiyongena esigodlweni imali. Khonto oyenzile ngeke ingene ingekho into oyenzile. Ukhona umsebenzi osukuwenzile bese uyifica esigodlweni imali. Kodwa ngeke nje uvela uhlali uthi hayi mina nginesigubhu ngizoyifica esigodlweni into engekho ke leyo. Into engekho ke leyo, into engekho ke leyo. Khona izinto ezibizwa ngengqinamba ukuthi wena nanku umsebenzi ozowenza. Yabo kufana nomuntu bengabe ethwale ngokuthi umsebenzi ozowenza awumkhulu umsebenzi ufuna ukwenza. Sifuna usebenze wenze amathenda kodwa bese ulala namantombazane. Mangabe kuphela unyaka nansi umsebenzi oyinkinga ekumele uwenze. Ikhona ke into enjalo. Hayi akusona isigubhu ke leyonto. Sona isigubhu leyonto. Ingani ngithi mina umuntu ongafika la akhulume nami mina umsebenzi wami ngilawula yonke inhlobo yemimoya. Ngisho ngaqhamuka umuntu esangana mina ngizomlapha. Ngaqhamuka umuntu ethwelwe mina ngizomlapha mina. Ngizomlapha mina. Yabo umuntu ethwele kuthiwe nangu umuntu akakusahambeki imlenze ivuvukele mngaka mina ngizomlapha mina. Nangu umuntu uvaliwe emabhizinisini akwenze lutho ngci wayekade nemishini nayo isidliwe akwenze lutho mina leyo muntu ngizolekelela idlozi lakhe ukuthi into zakhe zibuye back ngizozilekelela mina. Bengabe ungafuni ukungikhola ungangifonela mawuthanda 0798130260 0798130260 imini ukhe ngibhaka loyo. Uyathanda noma uthandi nginkunzi yabo. So makhona umuntu othi hayi mina nginyanga mina ngiyayazi khona esigubhu ayikho kodwa eyelwane ikhona eyelwane. Kodwa inkinga izilwane zihamba nezingqinamba zihamba negazi. Khona ke izilwane hayi elwane ikhona. Ake kufihlele ke mina izilwane khona zihlukene kabili futhi izilwane. Khona ezibizwa ngemimoya ama spirits ezibizwa ama spirit mawalawula kuthiwa imimoya. Ibisiyahluka imimoya. Kube khona imimoya emibi kube khona imimoya emihle. Yabo imimoya emibi abazalwane bayibiza ngamadimoni. Imoya emibi le elwayo. Yabo bese kuzothi imimoya omuhle abazalwane bayibiza ngomoya engcwele. Yabo and ikhona ngicela ukufundisa yona. Engicela ukufundisa wona namhlanje. Ayikho into ekuthiwa idimoni jikelele. Ayikho lonto. Into eyidimoni kuwena kungenzeka ukuthi umoya omuhle mina. Kodwa kuwena iyidimoni. Into eyidimoni angazi noma uzongiunderstanda yini man. Ayangana uzongiunderstanda yini. Angikwenzela isibonelo ukuze ungizwe. Let's say ushawa indoda bese uya kumfundisi wakho osindisiwe. Hlukumezile indoda. Uya kumfundisi osindisiwe. Uyayibeka indaba ukuthi iyakuhlukumeza indoda yakushaya ayifuni uze esontweni. Bese ethi umfundisi bazalwane ake sikhulekele nangu ubonakele ohlushwa indoda ukuze uNkulunkulu ayibonakalise kule ndoda emshayayo. Ngenkathi abazalwane behlangana ukhumbule abazalwane bahamba nama spirit ahlukahlukene. Ngenkathi behlangana besho ngazwi linye bethi indoda kabonakele siyayigweba. Ngazwi linye izoqala indoda kabonakele kwenzekeni ishawe ikhanda la ikhona. Izoqala iginqa imoto la ikhona. Ngenkathi abazalwane bona bethandaza beyiqalekisa indoda bathi sithumela umoya oyingcwele. Yes, ngenkathi indoda ishayeka ngale iginqa imoto ithi indoda ngishawa amadimoni. Ithi indoda nanti idimoni lingishaya lingiqhatha nemoto, nanti idimoni lingiphathisa ngekhanda, nanti idimoni lingishayisa ngesibhoko. Shuthi lento eshaya endodeni iyidimoni. Kulaba abayikhiphayo ngale bathi umoya engcwele uyobalwela. La ufika ushaye khona kuthiwa idimoni.
Naku uqakwa umuntu uthenga inkabi. Inkabi uyayithenga, uthi hayi mfowethu kumnandi, uyinikeza imali, kujatshuliwe, niyaqhawulana kumnandi. Ngenkathi ifika inkabi yodubula ngale, kufiwa. Thiwa ngalo uhlasela uSathane. Wena ngapha uthi hayi ngithuma inkunzi manje ngisho abakithi abahambe nawo le ndoda ngoba manje kade besihlupha laba abahambe naye abakithi uyabona kodwa mayifika ngale ihlasela umoya omubi ngale okusho ukuthi into ewumoya omubi kuwena niba ngindoda nomuntu umuntu uyathakatha ngalo uyaqalekisa kwenza yonke niba ngindoda ngenkathi ethakatha yena uthi dlozi lami ngishayeleni ngiyanithanda dlozi lami ngenkathi lo shayekayo ovela khukhumala isisu thi wow ushawe isilwane ushawa amadimoni isilwane lo athekekayo uthi idimoni lo sendayo uthi umoya engcwele. Hey igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. That is why ngithi mfethu ifuna wazi ukuthi abanye baya-attacker abanye bayayidefenda. That is why kuyenzeka uhambe nomngani wakho kanje umngani wakho wena uthi umngani kanti umngani uyaku-attacker. Ngokuthi umngani uyaku-attacker ufuna into zakho uyidimoni kuwena yena bengabe seyithola into zakho uthi ngiyabonga uNkulunkulu. Ifana noma umuntu efuna umsebenzi ufuna umsebenzi mhlawumbe ufuna ukuba yi-admin kulesikhundla osifunayo khona umuntu okhona kusona ukuze ungene kusona kufuna kuqoshwe loya ngenkathi eqoshwa loya uzothi uSathane amadimoni angixoshisile wena ozongena esikhundleni uthi ngiyabonga uNkulunkulu ngoba ngithole lo msebenzi owutholayo khona ophumile. So ngifuna abantu bazi understand lezinto ngoba abantu zincane izinto abangazi understand ungenzelani understandise ingoba ngifuna uqinisekise ukuthi isinqumo sithathayo empilweni uyasazi. Awusithathe isinqumo kanti uzosijika kusasa. Awuyenzi lonto. Awusithathe isinqumo kanti uzosijika kusasa. Bengabe uthola ngemali endleleni u1000 mawuthola uthi awu ngiyabonga moya engcwele ngiyabonga uNkulunkulu bangikhumbulile abakithi ngayithola imali. Lo muntu olahlekelwe imali lo 1000 utholayo uthi madoda uSathane uyithathile imali yami. uSathane uyithathile imali yami. So lemhlabeni ngiqonda ukuthi mina believela kuwena kakhulu. Believela kuNkulunkulu ohamba nawe. Believela edlozini elihamba nawe. Bese abantu abaqwashisa njengathi kujabulele lokho. Ngoba abantu ngeke baze baqwashise. Abantu bayasebenza la ngaphandle. Mabesebenza benzani basebenza wena. Yabaqwashisa abantu. Ukuthi mina ngikhulume kanje ingoba ngiyazazi ukuthi nguking ayikho inyoni engangibhayizela. Awu. Futhi mangikhulumile ayikho inyoni angikhathali ukuthi ngakuthiwa udokotela ubani noma uprofessor ubani noma umkhulu ubani noma ikhehle ubani mase ngikhulumile alikho ikhehle elinelungelo lokuzongikhulumela ushidi mina. Ngoba ngiyayazi into ukuthi into ihamba kanje. Kuyenzeka empilweni ugwetshwa abantu obahlekisayo. Kuyenzeka futhi ugwetshwa abantu ozalwa nabo. Kuyenzeka futhi ugwetshwa abantu osebenza nabo. Kanti kuyenzeka futhi ugwetshwa umuntu olala naye. Igwebe nje indoda yakho. Le ndoda mhlambe senengane, lo nkosikazi nengane, le ntombi nengane, kodwa indlela enilwa ngayo iyakugweba manje. Akukho la ingahambi khona ikhuluma kambi igama lakho. Iyakugweba manje. So you need to be very careful. Bengabe ulwa nama spirit athekayo. Azi ukuthi khona wathumelile. Bengabe kushoniwe azi ukuthi khona abajabulayo. Kwazi lokho. Bengabe uhlupheka wena azi ukuthi khona abajabulayo ngenhlupheko yakho. Yabo. Makushona ingane yakho khona abasizakalayo. Bethi hawu izishona ezitshela kanje. Hawu uyalunga sasimtshela khona abajabulayo. Yabo. Futhi lemhlabeni mina ngiqhuquzelana ngale nkulumo yami yonke wena ubuze ngithini. Ngiqhuquzela ukuthi mina wena zithembe wena kakhulu. Zithembe wena. Njengoba sengikhona mina leli thuba lokuthi ngikhulume la lithathe libalekile. Zithembe wena. Lemhlabeni ungathembi umuntu.
Kodwa mangabe uye enyangeni ifike ikhulume ngedalwa zakho ithi ngizokulekelela ukuthi idlozi lakho likwazi ukwenza into oyifunayo, ilaleleke leyo nyanga. Ilayithile. Hayi kodwa lefuna ukuba ugabhadiya. Hayi, ikunikeza into engekho. Ithi nasi isigubhu yakudakelwa leyo. Ithi nasi isigubhu, hayi yakudakelwa leyo. Yabo. Hayi yakudakelwa. Akho isigubhu sacebisa umuntu. Umuntu uhamba nedlozi lakhe. Idlozi lakho nalo lithwele kanzima ngoba bayaligadla, bayalizamazamisa ngoba befuna wena ungaphumeleli. Uma ngabe kuphumelela wena usuku uphakanyiswa abakini. Mawuza kuKing Bhaka uthi akakusiza uKing Bhaka. Mina ngihlonipha idlozi ohamba nalo, ngihlonipha isithunywa ohamba naso. Ngizolekelela isithunywa mase ngibheka izitha ezikuathekayo, bese ngibheka izitha ezisizakalayo ngokuhlupheka kwakho, mase ngibheka izitha ezigiyayo ngokukhala kwakho. Lezo zitha ezigiyayo ngokukhala kwakho sithi siyalijikisa isondo, si-atheka back kuzona. Ngenkathi si-atheka back zizoyinyela izithende njengenkomo. Hayi, we fight back. Mina ngifihli mina mangilwela wena vele impela yakho mangilwa lo muntu obelwa nawe ngizofika njengedemoni kulo muntu olwa nawe ngoba ngizobe ngazili kuzohleka ngidefenda wena. Ngifika njengedemoni ngoba yindaba kusuke kuliwa kahle ngoba ngihambisana nani nedalwa zakho. Umehluko ngithi impesha ya wena ayingashayi wena, ayingashayi idalwa zakho. Njengoba ungikhokhelile wathi ngokulwela impezoshaya wena nedalwa zakho, ngicela ishaye mina. Kwenziwa njalo. Ayingashayi wena, shaye mina. La ufika waphela khona amandla, angenzeni mina? Angudonsi. Mase ngikudonsile shayina. Mawusushayina uyazi ngadonswa uKing Bhaka. Kodwa hayi igubhu, akho isigubhu. Isigubhu sikudonsele emuva mo. Donsele emuva mo nje abayisigubhu. Whoever okutshela ngegubhu uyakudakelwa kusho mina uKing Bhaka. Uma uthanda umtshele lo mngani wakho onikeza isigubhu noma lele khehla lanesigubhu uthi ake ufonele uKing Bhaka la, ungitshela ngifonele. Ngifit. Futhi ke ngiyofanele nginyuse izinga ngikhulume ilanguage enye ngoba khona ilanguage ekhulunywayo khona ilanguage ekhulunywayo kamoya. Mawumuntu okuba level ahlukahlukene ngoba from level 1 to level 7 spiritually. Yabo? Khona language ekhulumayo. Othethe ngizala ngobuso umuntu ngivele ngikhuluma ilanguage. Yingakho makukhona umuntu odelelayo la quickly ngiyakwazi mina ukumsesha ngimthole spiritually. Mase ngibona inkinga zakhe, mase ngiyamtshela. Ngokuthi lo muntu usuke ewumlandeli wami ngobula angibelivele kuvelele ngigwebe la. Kodwa ufuna ngimtshele kuqala ngoba most yabantu sengibatshelile bayashintsha after ngibatshelile indaba zabo. Aqala umuntu angisupporte ngokweqiniso akwazi ukuhlukanisa ukuthi angifani mina nezinye inyanga, ngifani nabanye abafundisi mina. Ngifani nabanye abafundisi. Ngoba kuzona zodwa inyanga abafethu ezinye zazo eziyigebengu. Hayi zikhona ezingezona igebengu mafethu ngiyakutshela mina. Zikhona bandla ezibambelele ngempela ukuthi hawo bandla angimsize lo muntu. Uyibone bandla inyanga izama noma ihamba nawe emfuleni uyabona ukuthi iyogeza, ifuna ube right bandla. Ayithathanga ngisho imali enkulu yabo ifuna ube right. Kuhluke kona ukuthi amandlayo ahamba phele. Kodwa uyabona aphele izama ukukusiza. Shine ke kulezo nyanga lezo ezibeka abantu phambili. Kodwa le efuna ukuqola umuntu negroup fuck off. Ingcono kabe inyanga iphantele izame amabhizinisi ngoba ithanda imali, izame lela business iphinde izame lelia kungcono yabo ngoba iyakhombisa iyayithanda imali. Yabo izame lela libuye life lela business la inyanga ibuye izame elinye libuye life. Kungcono lokho sikushayela izandla, iyazama ke lapho ngoba ithanda imali. Kodwa mawubizele kusizwe abantu, aha ilalela ifuna ume kulayini kanje. Uyabona mina angazi bangaka abantu kuyimanje ekusamele ngiconsult nabo esebeyibhukhile consultation engakaqedi ngoba yindaba mangidila nomuntu angithatha 5 minutes mina. Futhi mina ngivele ngithi hayike ngibiza umoya ingcwele uthi mina bangabe kuthiwa nguhlola angikuhlola ngikucheck sithumela umoya uyobheka inkinga zakho ubuyisa ireport back kumina ukuthi kunje sithumela ipower iyobheka.
yenzeka iphawu ihambe yobheka kuthatha mhlawumbe 30 minutes omunye kuthatha i-hour ayakabuyi i-report mayisibuya i-report ngizase ngihleka kuwena bayazi engikhuluma nabeceleni yabo bayazi wonke umuntu oseke mina wakhokha i-consultation fee yami ngakhuluma naye inqwaba esengikhulume nabo akekho ongaqhamuka la ethi ngibhaka ngigculisekanga ngimtshela umuntu ngize ngimtshele nongaphansi konyawo into ngiyisusa la yaqala khona ngigijime nayo ngize ngifike manje angivele ngithi mina kwaduka isicathulo angikukhulumi lo msangano mina angisho mina ukuthi khonto ebuhlungu la uhamba ukhathala vele mawuhamba uzokhathala mos what the fuck vele mawuhamba uzokhathala mos vele mawuhamba uzokhathala hoyibo uhlale ubuye udinwe vele umuntu kumele benguquguqu mfethu mawucasukile vele uzonyanya what the fuck man yabo so awukwazi ukuthi hayi ngampela hey umuntu vele uhamba ashintsheke nami ngihamba ngabe ngishintsheke yabo ndini so akona ukuhlola le nto mawufuna ukuhlola umuntu umtshela inkinga la yaqala khona mfethu izinto zakho zinje kwaqala la asho umuntu besekhohliwe le nto because into ekushayayo ngeke iyacasha kuye athi umuntu hayibo sengiyakhumbula yazi kwenzakala kanje ngithi hayi akubanga njalo kwaba kanje kwaba kanje yabo uyabona nje izolo kade ngikhuluma nenye intobazana ngicathi ikhona la iyayikhokha imali yami yefee ngiyakhuluma na ngithi mfethu into engiyibonayo la khona isikhathi wena ofike wathola ingane ka boyfriend wakho yabo wakuvakashela uboyfriend ngela ngevakashili waphupha uthelwa ngamakaka yabo so inkinga yakhe iqala lapho because before uthele ngamakaka bezihamba kahle into zakho kodwa the day uphuphe uthele ngamakaka yila kwaqala khona isichitho lekwaqala khona ukuthi abantu owenza business nabo bakujikele yaqala lapho yenziwa yilonto uboyfriend owathandana naye wayekade ekubhangqile nomuntu osebenzisa umuthi ngezinga eliphezulu ngenkathi eza kuwena uboyfriend lole ubhizi uyisebenzisela umuthi uyibizela indoda yakhe uyabo unawo wonke ujuice wendoda ongawucabanga wonke ujuice ilabantu besilisa abakhelesi abathi bengabe beqeda ukwenza ucansi afuna ukusula umuntu wesifazane qeda umuntu wesifazane anyamalale nethawula ebathroom kanti ithawula wenzani ufaka esikhwameni sakhe linani leli thawule kade usula ngalo linongcola linama spams afake la uhamba nama spams akho kumuntu manje hamba nama spams akho wena unakile wena ulele ja ubasted umission kanti ama spams ahambile ama spams njengoba bethe ama spams akho uphethe amandla akho uyokwenzani manje uyowathaka bese yakulawula ngama spams akho yila qala khona omunye umuntu uvele ilokhuzana induku yakhe ingafuni ukukhahlela kahle ngoba usetshenzwa umuntu ebulele naye nithenilele lento yobuvila angaza uyisulu ngani uloku ufuna ukusula akuthi nangethishu umuntu engathi romantic kanti khona ayithathayo akuthi ngci ngethishu qede la kayithatha ithishu engathi ebathroom avela ishutheke la kuyena hambile naye nami nje bengabe ngisiza umuntu ethi uhlushwa indoda cha nami ngiyakusho lokho ngikulalela ke ngenkathi nenza ucansi ongintshontshela ama spams akho ufike nawo la wenzani uhambe lala hayi ongintshontshela ama spams akho yenzani intombi yakho umkakho awumthembi wena usebenza le kude awumthembi lalela ke ngicela ube romantic manje enza ucansi umsule bese ungitshontshela ama spams akho ubuye nawo ngizodila nawo ngiyakwenza nami lokho ngeke ngize ngifihle ngenkunzi phela igama ngophaka isibongo wakanzama bathi ngikhaphile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kwanyini umbona mngana ubhuqabhuqemisa abafokazana ngothi olilodwa lametshise ithulu zangahambi nalo ngifica ensimini bathi uqabuqakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini madoda ngumafavuke njengedanga bane ngunokwathokwathwa ikhulile kumfuka amakhanda inyoke namakhanda amabili elesithathu elenkosazana bathini bona ngathini mina kunjani mangisho ubani inkunzi ubani inkunzi mina ngeke mina ngilo ngishona le ube ngathi ngizodlala la mina ngizokhuluma because ngihlonipha idalwa ohamba nazo mina
mina ngihlonipha into eningi mina emfethu unazi idalwa makuthiwa idalwa unazo ngabe lezipho wadlula kuzona ngabe udlulanga emfethu izwa ngami unayo uNkulunkulu wena ukuthi uyamdumisa or awumdumisi anginandaba lolo kodwa kusala unayo uNkulunkulu ngoba lezimo odlule kuzona until today uzungizwe ngaba udlulanga kuthiwa uhamba wedwa tshelwa yimina uKing Bhaka and abanye abantu ngeke bakutshela umuntu bedila nawe uvela umuntu akhulume ngathi wena ngeke uphinde ube nalutho kuphelile usenkingeni uboshiwa ayikho leyonto for the fact ukuthi usakwazi ukulala udlile for the fact ukuthi mfethu like ukhona uyalwa for the fact ukuthi uzakwazi ukungilalela unayo uNkulunkulu mfethu ngiyakutshela mina nayo uNkulunkulu sekufuna senzeni manje sekufuna sidile nalama evil spirit enzani aphazamisa idalwa zakho ngoba ziyaphazanyisa idalwa ama evil spirit ahambisana nani nenqumo oyithathayo inqumo siyashayana isinqumo hey awuvela usithathe isinqumo nje awuvela usithathe isinqumo yabo nje namanje ngiyafika njengoba nje nibone ngidle yabo angivele le pahla yami ngidle noma yini njengoba ngifika nje khona umcimbi ebengikuwona ngiyafika njengamanje yabo ngiyafika nje yabo kodwa ngithe ngifike ngathi hawu ngilate mina ngingena ngo6 makuwumgqibelo la ngizoqwashisa abantu yabo hayi mina ngiyakutshela mina mfethu uyathanda uthandi as long as ngiyikhona as long as ugobela wami kuNkulunkulu mfethu ngiyakutshela mina uyonqoba and lamazwi wami ngicela lezi inkulumo zami ngicela uyithathe uyifake ekhanda ngoba lezi izinkulumo ngelinye ilanga uyothi mengabe usubhajiwe uyothi mazibuya lezi inkulumo engishoyo ayodlula mina for the fact ukuthi ukwazi ukuba nedata lokungibuka leli data ongibuka ngalo ulithole ngenxa yedlozi lakho mfethu ukuthi uyakholela edlozini lakho noma ukholelwa ngiyakutshela mina mfethu ngiyakutshela mina mhlawumbe bawu2 abantu ababalekile bawu2 idlozi lakho noNkulunkulu 2 people 2 Gabadiya G bawu2 idlozi lakho noNkulunkulu uyabo bayahambisana labantu and uze ungababeki kude umbuzo wami uthi usakholelwa yini uNkulunkulu noma usakholelwa yini edlozini lakho noma sewukholela kwintelezi elapha phansi kwendlu hayi kholela edlozini lakho kuqala baba ngangayisho leyo nto ngathi kahle imithi akufanele ingene endaweni okhulisa kuyona umndeni because umndeni uprotectwa yidlozi imithi ifana nesibhamu esiyihlathi isibhamu esingenayo ilicense esokushaya udlule awusigqibi ngaphakathi emagcekeni akho usigciba ngaphandle nemithi ifana naliyonto ngoba yini kusuke kuyitaptap eziningi ezahlukene ngoba hayi umuthi wona hayi umuthi uyakwazi ukugadla yindaba ugadla umuthi ingoba emthini kuhlangene izilwane kuhlangene amakhubalo kuhlangene izintelezi uyabona kuhlangene imimoya makuthiwa umuthi kuhlanganiswa yonke into emthini uyawafica amafutha enyoka emthini uyasifica isikhumba senyoka emthini uyasifica isandla semfene emthini makuthiwa ngaphela kuyagadla emthini uyawafica amakaka amasimba emthini mawenza umuthi wesichitho awukwazi ungawafaka amakaka umuthi nawo kangibeza nje abantu bethi bazumuthi abantu kodwa umuntu engazi ukuthi amakaka umuthi ungakanani amakaka nje ewodwa awumuthi inaliti ziyisicupho esinzima kabi imbese iyisicupho esinzima kabi kababuka abantu mina becabanga ukuthi bayazi ngibabuke nje awubheke lezi inyoni lezi ezingazifokhola kodwa nje ziyazi athi umuntu ngazomuthi mina emfethu ngiyakutshela mina mfethu igazi lomuntu litholile lumuthi igazi lomuntu litholile igazi nje udutshule umuntu lele emgwaqweni ingathi umndeni uthi uthathe lelo gazi wena umuthi ongasuka umphansi igazi lomuntu ngoba wathatha igazi lomuntu usuke umfana ukuthi uyamthwebula lo muntu lo odutshuliwe inkinga uma umthwebula uyazi umthwebulelana ngoba walithatha igazi kanti understand wenzani hey thatha umuntu bese evuka umuntu uthathile igazi uzokunyisa umuntu
yonke into iwumuthi ithayi lemoto baba ithayi lumuthi ithayi kakhulukazi mawufuna umuntu ayiginqe imoto yakhe lumuthi ithayi inhlabathi yasegcekeni lomuntu mawuzoyithatha inhlabathi iwumuthi inhlabathi yethuna iwumuthi leyonto kodwa inyanga eziningi aziyazi leyonto zazi ukuthi umuthi nje amagxolo esihlahla kwayona amagxolo futhi esihlahla nama leaves aba understand ukuthi leyonto iwumuthi kanjani kuyenzeka isihlahla ukwazi ukwakha umuthi omuhle ngesihlahla kuyenzeka ngesihlahla wakha umuthi omubi futhi ngesihlahla khona lesihlahla esincanyana lokuthiwa womalala lothi manga kuyishaya lento ilali mawufuna umuntu empilweni kumbopha angakwazi ukwenza lutho uyasithola amaqabunga leyo nto leyo uyabo uyihlanganise nemali eminyama mawufuna benebhobo nenalithi plus lomalala plus namagama akhe plus nesithombe sakho omshayayo ngoba iconnection yafuna ukuthi udila nobani manje dila nobani ngeke kumqede umuntu ungazange usithole isithombe sakhe khohlwa ngabe unamanga isithombe sakhe lesi into yakhe yokugqoka ngikumqede umuntu ungazange usithole isithombe sakhe into yakhe yokugqoka ngeke yabo so ngibabone mina abantu abanye beyisa la kugcwele izithombe zabo umuntu eyise kodwa la mfethu mawuzokweyisa susa isithombe sakho mawuzokweyisa abanye beyisa befaka izingane zabo mawuzokweyisa susa ingane yakho hayi maweyisa King Bhaka noma weyisa noma ubani ungafaki isithombe sakho as a profile pic yet uzokweyisa abantu ngoba isithombe siwumuthi ngikutshela mina ngingiqwashiselani mina ngifuna indlala inyoni mina angifuni indlala mina ngifuna uthakatheke mina uyabona nje mina angithakatheki mina ayikho inyanga ngithakatha mina ayikho ngithakatheki mina ayike ngithakatha ayikho ngisho yangaphandle kweAfrika ayikho ecabanga ukuthi ngangithakatha mina ngithi fokofo ayikho ngangithakatha mina khohlwa uzothi King Bhaka uthakathiwe manje uvele waginqika nemoto uthakathiwe uvele wagwazwa ungagwaza aphi nje la ungagwaza aphi la kugwaza la kumina khohlwa kodwa mina ngakunyisa ke mina yes hlabathi nje yinkingi hlabathi nje yamathuna neyegxeke emfethu la uhlala khona mayikhona indlela makwenzeka biya mawubiya futhi bese kuthi phansi esangweni ufaka into engathi chicken wire singangeni isandla biya makwenzeka ngoba ngisho ungayifuya nje uthi uqedile biya makwenzeka bayazi ke mina engihambe nabo ngiyosebenza awukho umuzi engakwazi ukungena mina after 12 ebusuku ngena ngisho kuthiwa la kuthiwa umuntu othwele lo ngithi kunama camera ngiyangena mina mawufuna ukungitesta okungitshele nje ukuthi ufuna siyongena kumuphi umuzi siyokwenzani after 12 bese uhamba nami ngiyangena ngikushiya ngaphandle kwesango mina ngihambi nento enovalo angihambi enovalo wena ungilinda ngaphandle mina ngiyangena mangabe ukuthi ngifuna amanzi kulowo muzi ngizowathatha mangifuna inhlabathi kulowo muzi ngizowuthatha mangifuna isihlahla esitshalwe ngaphakathi ngoba isihlahla ngaphakathi eyadini sifana nengane yala ngaphakathi mangifuna isihlahla nezimpande ngizosithatha ngihambe naso esingaphakathi ngisithatha after 12 kokho ngangena bayazi bayinqwaba mina ngisizile la bayazi ukuthi umuntu omunye akhishwe isisu king uyangena ngithi nguking nje ngingenela wena iyona into ongikhokhelele yona ngiyongena mina nginje mina mawuqhaphaza umuntu ethi umuntu uyakuthakatha uyakubulala simcheck ukuthi yilo kuthakathayo angibhayizi mina angilo ukuthi ngiyocupha umuzi wakho mina ngeke ngiyenze le nto mina ngoba mangabe sicupha umuzi wakho into eyicuphela izohlaba abantu bakhona lendlini mangabe nje ucupha umuzi ngamabhodlela azosika ingane ehlala le yadini mangabe unesitha baba hamba uyemzini waleso sitha salomuntu ommele ngoba izathu salomuntu into enza kuwena ingoba uyasaba ukuya esitheni sakhe wena ngoba usekukhokhela umuntu uyabo nawe usuconfirmile ukuthi hayi uyakunyisa umakhelwane okay ke imina nalo muntu ongikhokhelile ngiyonzani mina
ngiyongena kamakhelwane. Mase ngikamakhelwane ngiyonzana sithatha isinqumo siyamnyisa yini. Makumele simnyise ibhodlela elibheke phezulu soligqiba kamakhelwane. Ipiki elibheke phezulu sosigqiba kamakhelwane. Inkukhu eminyama ifuneka soyigqiba kamakhelwane. Intelezi eyingozi soyigqiba kamakhelwane. Igqitshwe esitheni hayi kwakho. Athi umuntu hayi ngifuna ungilwele kodwa kuzoliwa la kwakho. Hayi kuliwa lapha ya. Mayohlasela nje makuthiwa impi yaphuma impi iphuma iyohlasela. Awuthi yaphuma impi kodwa ivive egcekeni ithi hayi sobashaya. Beke wavive egcekeni ifika impi izonihlasela izolimaza nezingane. Awulwe ekhaya ulwa somewhere else. Kodwa izinyanga zenzani sithi hayi ngiyeza kwakho ngizofika ngiqinise. Lalela la akuqiniswa la. Qiniswa la. Number 1 kumele ubone lo muntu omqinisayo uthakatha ubani. Mase ubonile uthakatha ubani hamba uye kulo muntu othakatha lo. Uyonzana uyoqinisa lapha kulo yamuzi ukuthi izinto zakhona zingezi la. Abathi besaplana ukuza kuwena bagcine bengafikanga kuwena. Habo. And mangase nje ngempela wonke umuntu enze njalo kuthiwe nje abafethu njengamanje isitha sami imanager yasemsebenzini ihlala phi le manager ihlala eHilton eMaritzburg. Kubiyiwe thiwa hayi ke siyahamba ke nyanga wena uzongena khona yabo angifuna ungigqibela umuthi phakathi kuyona khona izoba nezinkinga. Ayikho inyanga engavuma leyo nto. Mina kuphela ngayivuma leyo nto. Mina kuphela ngayivuma ngoba ngingangena camera or no camera ngingangena. Mangabe usola uyofanisa idread lithi pheshe iphaba engihamba nayo iyangigubezela mase ngingena yona. Thini ke kumina lokuthi hayi ngizofika ngizobethela kwakho uzofakani la ngoba phela into oyiphethe wena izilwane. Mawukuthi le mithi eyilwane uphethe izilwane mos. Uphethe amafutha enyoka la amafutha kaXamu lana uphethe izihlahla la ezintelezi lana uphethe inhlabathi lana uphethe into oyiphethe izilwane imimoya into oyiphethe. Awukwazi ukugqiba izilwane la kulo muntu ofuna usizo la awugqiba izilwane. Uyigqiba phi inyoka igqiba esitheni khona bezojikelana. Uyigqiba emzini wesithi inyoka. Uyigqiba phi imimoya emzini yesitha. Ngiyanifundisa ke namhlanje mawuyigwala nje mfethu phuma kulomsebenzi lo minyanga mawuyigwala alifuneki igwala eminyangeni ngoba leminyangeni isho ukuthi wena mawuyinyanga ufana nenkabi empilweni yomuntu. Umuntu beza kumina ethi ngemsize kufanele ukuthi uzoqasha inkabi bengabe ethi khona umuntu engisebenza naye kufuneka afe ngithi mina yebo ngizombulala. Hayi angingasho ngomuthi funa mangizombulala angibonakale ngiyakhona. Angibonakale ngiye emotweni ahamba ngayo emsebenzini ngifika kuyona ngiwagcoba amathayi engaphakathi eoffice ngigcoba imoto. Hayi lo ngithi hayi ngizomcupha ngiqika nemoto ngenzeni emotweni. Funa ngiye emotweni practical kwenziwa njalo ke lapho. Hayi lo muntu athi hayi lethu 50,000 nesithombe sakhe nani isithombe esokuthi uma ngabe uya kuyena ufike vele amandla kele sehlile engesekwazi ukubona bese uyangena ngasabonakala. Mina asike isitha sami engangafika emzini waso mina. Asikho ila benzela khona imisebenzi la emzini waso. Asikho isitha sami mina engathiwa singiqondile lesi nami sengithe isitha lesi engangafika emzini waso mina. Asikho ngoba yindaba iwona umsebenzi wami ukuthi 1 angibe nesibindi 2 angiye phambili. Mawuza kumina khengibhaka azi ukuthi uza kubanga azi. Sikho ngangafika emzini waso mina. Thina sikwazi ukungena ngisho emzini yabantu abakupolitiki enama bodyguard singene thina. Zilala inyoni ha singene thina. Ngiyangena mina ngikwazi ukungena emzini yabantu abathwele ngingene. Bayazi abaningi la sengihambile mina ngangisatshise mina ukukhuluma la ku Facebook ngenza izinto ezingaka ngivikela abantu eceleni ziningi kakhulu. Mina ngisebenza ebusuku kakhulu ngoba ngilwela abantu mina. Njengoba nje manje kumina kuyasa nje kulezi izikhathi kuyasa. Yabo so ngiqonde mina ukuvezela labantu abayothi hayi mina nginyanga yabo. That is why ngibe ngibadabukele laba ababayinyanga kodwa babantu besifazana ngoba bogcina behlele egodlweni. Kanti mawuyinyanga fa uhlala egodlweni futhi uphuma uyephi uyinkabi phela mawuyinyanga. Uyinkabi yini inkabi kanti umuntu olwela abantu uyinkabi.
Mawinyanga nje uyinkabi. Ufuna ukwazi lokho. Uyinkabi mawinyanga. Mangabe ungayazi leyo nto mangabe uyinyanga uyinkabi awuyinyoni lapho. Ngeke umuntu efike ekhale eza kuwena uyakufica nawe uyakhala ngoba umuntu bengabeza kumina uzongiqasha ukuthi lalelake ngicela ungidilele nalomuntu ufuna ngidile naye phela mina. Ufuna ngidile naye phela mina. Go 6 nango 7. Yabo. Kangibabuke nje umuntu avela kakhulu kumeja kakhulu beyinto angayazi. Hayi suka. Lokuthiwa ayithenga isigubhu uzoceba ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Yasetshenzwa mafuna aceba kulalwa. Mafuna aphumelele. Sukusa izidlozi lakho umuntu. Nangi unonkululeke ecwele uthi ayike ngihambe nawe mina ngiligwala kakhulu. Hayi vele welokuzana vele ithuluza ngihambe nalo ngifice ensimini. Fice ensimini uyosala wena kodwa ngiyazi idalwa zakho ngoba izona isuke ifuna ziyohamba nami idalwa. Futhi jobu umuntu wesifazaneke nje khonto engafanele vele niyibone. Yabo. Mawufuna nje consultation fee nami ufuna ngikuhlolele mina mangihlola ngishone le ngicela nje ngqo straight kodwa bafethu akekho umuntu mina obook consultation nami ekuthiwa angiyenzile umehluko mina angivele ngithi angiyenzi leyo nto mina ngiyachecka mina thunyela ipower iyobheka ihambe iyobheka ibheke mayisibuya feedback ngiza kuwena ngoba ngifunda ukulahla mina. Yekama ngubhaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka uDakwe kuyini ufana mncane ubhuqa imizi abafokazana amadoda ngothi olodwa labetshisa ithuluza ngambe la ngifice ensimini bathi uxama uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini kunogwadwa ophothwa ikhulu madoda eyobhadwa ikhumule mafavuke njengedanga amala ngumfoka amakhanda khanda inyoke namakhanda amabili lesithatha lenkosazana akekho umuntu engizongamsizi la mina akho ayi ulayithileke loya usakhile bagayi bengabe azi ukuthi kuthiwa 6 bese kuthiwa 7. Hey ubastard lasakhile yakubuka nje yazi kuyabuka nje la mawazi ukuthi kuthiwa akushiyo ukuthi bese kuthiwa bese kuthiwa awulayithile angeke ulayithile ebhetele khona abantu abanezitha ezingababulala noma yinini mangabe umuntu esefike kumina akufanele isitha sakhe simxhaphaze khona abantu abanamacala abangaboshwa noma yinini mawusofike kumina akufanele uboshwe akufanele iphoyisa lidlalele kuwena mawusofike kumina ngoba akekho umuntu omsulwa ngisho amaphoyisa awekho umsulwa emhlabeni so akufanele ungaboni wena vele uboshwa nje untekenteke akumele ube ntekenteke emhlabeni ungabi intekenteke ngisho ungayiqinisa uthi ngistrong mina for the fact ukuthi uyinto evesaniboshwe kalula untekenteke mfana agcwala ngakufakela ufakelwa yimina wakhe ngibhaka ke mfana yabo gcwala nje ngakufakela mfethu ungakuboni nje mfethu uvela ubopheka hayi untekenteke ungayiqinisa ke nje vele phela mangabe ubopheka usukusukelwa vele mawubopheka basuke bekhona abanomona vele mawubopheka usukugadlwa kodwa awusoze mina wangizwa ngizala ngithi hawe khona umuntu ongigadlayo bayangiga fuck off man angisoze ngakhala mina ngoma ngigadlwa inyoni ngeke njenga manje mina I can stand firm ngithi la akekho umuntu ongigadlayo mina akekho ongigadlayo yini ngithi akekho ingoba naye ngifuna azi ukuthi ngithi akekho loyo ongigadlayo ngifuna azi ukuthi ngithi akekho yini ngithi akekho ingoba vele ngisho ngenzani into yakhe ngeke iziwine kumina kodwa mina ngizowina yes hayibo mina ngikhathele mina mfethu abantu bavesane baxhaphazeke kalula lemhlabeni abaxhaphazeke nje abantu badlala abantu umuntu akhipha imali engaka kuthiwe khonto engizokunika yona khonto enje mfethu ugade uNkulunkulu ugadwe idlozi yabo mawusufuna ukuthi idlozi lami njengamanje lingigadile kodwa ngiyabona ukuthi amandla yaphela kumina badefeat idlozi lakho ufuna kulekelelwe idlozi lakho ke manje ubheke ukuthi lishawa yini leti defeatal okwami mina yini uyophazamisa lento eshaya idlozi lakho ukuze idlozi lakho liqhubeke likubusise 07
07981302260 ngiyabona abantu bayafisa ukukhuluma nami. Inamba yami ithi 07981302260. Bafethu le nkulumo yami ngiyayivula noma ubani ukhumbuleke mina ngikhulume mina into engekho mina kunento engizikhulumile mina ngama ngakhuluma ngokuthi idudula izophela ngeke sizwe ngayo ngathi umalema ngoba uhlakaniphila akaphume kulanto yokulwa nedudula yabo ngoba izocapitalize ngoloku ixabana nomalema kanti umalema ngiyamazi ulayithile yabo nangampela khodudula manje ivele yajikelana yodwa idudula yajikelana yodwa ngathi mina kushubile ngathi alikho iphoyisa elizofika libopha ukheli khumalo yabo regardless ukuthi kwenzakalani but alikho iphoyisa elizobopha nangampela khokheli khumalo boshiwe ngiyakhumbula nje kuthiwa kunofakazi zithi ezinye inyoni la kengibhaka wathi ngekaza aboshwe nje nangu uyaboshwa ngathi linda sibone akukhokheli oboshiwe ngaphinda ngathi umsholozi uzuma ikhehla lethu ngathi leyo into okudlala asifune uhulumeni la phatha bengabe shawa into zakhe aloke exhaphaza ikhehla lethu liyoti iyashintsha seyishintsha nathi uyabo njengamanje akukhokhehla lethu ozwa kuthiwa liboshiwe akusoze wezwa kuthiwa umsholozi uboshiwe kwagcina ngalo wamdlala babudlala nakhona futhi bedidisa nje yabo akukho umsholozi ophinda aboshwe ikhehla lethu leliya livunywe emhlabeni livunywe emazulwini wena onyanyayo fuck off yabo ikhehla lethu usholozi ngayisho liyonto le ngasho futhi ngathi njengoba ziyale akakenziki ke lokho yabo ilast ke sahluka khona ke umalema bengabesha into usuke into ezokwenzeka kodwa kule game sihlukile ngoba umalema uthi unamaphosta ngakayithatha second term yabo ngithi mina ngendlela yami yobukhingi ithina phela mina inkosi yobukhingi uzoyithatha second term kodwa ngekahlaliseke kahle kuyona as a result ngekaza ayiqede yabo ngekaza ayiqede second term yakhe uzoyithatha yena njengoba kiwale ngoba kuyimanje kwesiwani kuyaliwa politically and igame uyidlala ngokuroba one way nje bandla upresident wethu uyayirobhela and vele ipolitiki ngakho kuroba akarobi umlabalaba udlala ngenkani uthi ngenkani yabo iphaba yakhe naye emvumelayo ukuthi enze leyo nto yabo kodwa akarobi kwipolitiki ke awusoze wamthola umuntu 100% umsulwa igama bethi politiki lisho ukuthi vele la kuyadlalwa ipolitiki kuthiwa kudlalwa ipolitiki kokuwena uyidlala kanjani uyidlala politically noma usebenzisa amandla onawo ukuyidlala ngenkani hayi ke uyidlala ngenkani kulokhuzana namaphosa ke ngenkani yabo yabo sothini ku president wethu kodwa ngento emnandi ukuthi ke leyo politiki yabo asifuni kodwa ihlukumeze ikhehla lethu Zuma asifuni yabo abayidlalele siyabuka thithi washaya lo wageja lo bese siyayimonitor thina sithi spiritually siyayimonitor hayi zikhona ezinye inkunzi engiyibonayo la spiritually ezikhona ezinye zazo abanye babafundisi nje engikwazi ukubabona mase sihlangana la sihlangana khona endaweni yethu mase sihlangana izinkunzi ukukhuluma ngendaba zemimoya zikhona ezinye inkunzi sihlangana nazo ngelelanga ngiyowasha amasonto engikwazi ukuthi mase sihlangana izinkunzi engibabonayo abaholi bakhona bekhona akhona amasonto yabo le KZN nje amasonto abaholi bakhona la ka spirit noma bakhona la emkhathini lemkhangisho njalo engibabonayo lemkhathini elawula imimoya mhlambe bawu3 abaholi bala eKZN abafundisi kodwa bawu3 engibabonayo nje ukuthi bakhona yabo bese kubakhona ke nje abantu abahlakaniphile ubani ohlakaniphile khona lo mfundisi lo kuthiwa umagejageja ilayithile ke leyatsotsi lekuthiwa magejageja upastor lo ulayithile ke leyatsotsi lo yabo ngathi waqeqeshwa yimina indlela alayithe magejageja indlela alayithe ngalo uthuli ngathi waqeqeshwa yimina ulayithe ngempela ke leya muntu yabo omunye umuntu olayithile kodwa ungaphansi kamagejageja noma baqishe bafana ile kuthiwa unala ulayithile futhi unala ubalo ukhenginala ulayithile ke leya muntu yabo phela sesingashiyana ukuthi umuntu olayithile ukulayitha akuveza kanjani kodwa ukhenginala ulayithile umagejageja ulayithile yabo ukhenginala ukulayitha kwakhe uyimosha ngento eyodwa uyimosha bengabe segxeka uJesu
ilafika imoshe khona umagejageja ulayitheka ngithi ulayithe ngaphezulu ngoba ufika ayenze bese ngengamgxeki kodwa uJesu akamgxeki uJesu kodwa uyayigxeka imkhuba yabantu abasindisiwe kodwa nje as uJesu as a person akamgxeki umagejageja ngoba uzakhale ethi musani ukwenza ngathi niyam-own uJesu nabantu enisindisiwe ulayithile kumagejageja yabo mawungamazi umagejageja uzomazi uhlakaniphile kumagejageja ke ngikutshela ke mina uyena umuntu loyo ke yabo engathi waqeqeshwa yimi hayi ke ngwadla amandla ulayithile futhi naye la ekhona uyazi ukuthi uKing Bhaka inkunzi yabo uyazi uKing Bhaka inkunzi yabo kunezinto ezingafuni ukupolitikwa yabo kunezinto ezingafuni ukupolitikwa khona izinto ekufanele kuyiyeke zinjalo ngoba mina ngafundiswa enye into ukuthi abantu beke babaningi bakhuluma into eyodwa noma kuthiwa ayikho into abayishoyo kodwa beke babaningi bekhuluma into eyodwa uyabona nje mangasuka wonke umuntu abaningi bathi uKing Bhaka siyambeka abe upresident basho bonke abantu noma kuthiwa mina ngikho ready ukuthi ngaphatha izwe kodwa makusha abantu ngaba uyena upresident ngaba uyena okusho ukuthi mabe baningi abantu bethi uJesu khona noma ngabe wena uyazi ukuthi uJesu akekho kodwa ngokuthi kusha abantu abaningi bathi sithi ukhona liyonto ke yenza igama lika Jesu libe namandla ngoba abantu abaningi bathi uJesu khona into nje beke babaningi mawufuna ukuba yikhansela noma kuthiwa uyinkunzi yesigebengu beke babaningi abantu bathi siyakubeka ube yikhansela uzoba yilona noma ngabe unyazi lezulu awulifuni kangakanani beke babaningi abantu bathi sithi inkosi unyazi yebo luyinkosi ngoba yinda once abantu babaningi bashinto liyonto ibakhona noma ingekho ibakhona emsebenzini mawufuna imendlela beke babaningi abantu bakuphakamisa bathi hayi usiphethe kahle lo angabe shop steward yethu uzoba yona shop steward noma kuthiwa uyinkunzi yenyoni ngoba uphakamiswa abantu angazi noma uzongizwani lana angazi noma uzongizwani la into engishoyo angazi noma uzongizwa yini so awukwazi ukudispute indaba uthi public ngithi uJesu akekho ngoba inkinga inqwaba nalomuntu ofuna aqashe ingane yakhe emsebenzini ukulabantu abathi ngithi ukhona uJesu uthi wena ngithi akekho avela ngayithatha ingane yakho yabo khona izinto kufuneka uyivume noma ngokuhlakanipha kwakho kodwa uthi ngoba abantu abaningi bathi iyona lento let me support it ngiyakutshela nje mina mfethu ngiyakutshela ngithi mina mfethu mangase manje kukhethwe umlandeli wami oyedwa la thiwe King sicela lo mlandeli sonke sithi mthathe lo mlandeli ngenyanga umnike u10,000 indlela akusupporta ngayo King siyabona ukuthi akalenzi iphutha wonke umuntu athi siyamphakamisa usibanibani King ngingamthatha nami ngimkhokhela makusha abantu abaningi bethi sifuna usibanibani King bebone iqhaza lakhe la ngamthatha noma ngingazi uzokwenzani kodwa mabethe abantu mthathe King ngamthatha nangu uzinathi lapha ya uthi awuthi ngisusa ingane yami kwi-profile pic hey ngampela phuthuma isuse sisi yabo so njengamanje ngithi mina uKing Nala uhlakaniphile uKing Nala ngakwazi mina ukuba ne-conversation naye ngakwazi akayona inyoni uKing Nala uhlakaniphile yabo kodwa ke sesingashayana kwi-timing yakhe ngaphela ukuhlakanipha kufuna kuhambisane ne-timing akusiza ukuhlakanipha but timing ngabe khona kodwa ithi timing timing ithi funda umqondo wabantu bese kuba uyabona uJesu wayelayithile ngoba khona into abaze bayisho bethi athi shaye ngathi uhamba nabo shaye ngathi udla nabo shaye ngathi uphuza nabo kanti uyazi wena ukuthi ufuna ukubazuza ulayithileke kodwa mawuzofika ukuthi hayi nidakwa nina wayezi abenzela amanzi abe yiwayini hayi ngoba efuna abaphuza utshwala ngoba uzama indlela yokungena bese engenile bese yabazuza yabo
siyathemba nangu siyathemba Ntshabe uthi nawe uthwele eNigeria King. Hayi lalela. Ayikho mina inyoni ekuthiwa ingama phezulu kwalesikhonkwane sami. Nasi isikhonkwane sami la mina. Nasi isikhonkwane. Into yami ulwa la. Alukho uhlanga engangashaba lona la. Sila ayikho inyanga engama phezulu kwalesikhonkwane sami. Ethi King thatha lento ayikho. Ngoba ayikho inyanga noma kuthiwa noma yilezi ezinegodle ehlahlene eziqoka amaribhi nabovu mase sihleli kanje phansi ngingayifundisa mina nginemfihlakalo yezulu. Why ugobela wami uNkulunkulu? Mina ayikho engaqhamuka ithi King Bhaka wake wafika kumina fuck off ayikho lonto. Owami ugobela uNkulunkulu. Njengoba ngisho ngithi khona ngibuye ngibabone la. Njengoba ngiveza lamadoda lawo. Akhona amanye ahlakaniphile. Yabo kodwa lawa sengawabuka hayi angiyiphathi ke yenyanga lezi zakithi badla eseyivele zaphenduka osomahlaya. Akasekho umuntu osile nje ongaya kosomahlaya ethi ukhona usiza olufuna kosomahlaya. Hayi inyanga nje zilima zezona. Yabo zilima zezona ke nje ngeke nje umuntu osile nje athi hayi ngisawufuna usizo hayi sisese kosomahlaya too much. Ayisekho into esile oyifunda enyangeni zakithi because inyanga bayivula umlomo akufanele ikhale. Funa mayivula umlomo iphilise. Manje ezakithi inyanga zivula umlomo ikhale. Hawe ngiyafa bangikwaza ngebhoko bayangibulala bayangidala mase kukhala inyanga abantu bazokhala kanjani umuntu okhalayo? Hawe inkinga ngishawa umabhiza haya ngimshayanga umabhiza uchazani wena? Yabo hayi inyanga sezoma kodwa uma unebhadi kungayigaxelela ke nawe inyanga zakithi nje ngisho lezi ezigamile zikhona kodwa ezinye esingajwayelene nazo engathi mase ngiyibona ngithi indodana bafethu kodwa engayazi ngami mina anginamona kodwa futhi ngine straight talk nje mina mawunyanya ke futhi fuck off. Ukugqoba kwami kwakho ukuthini lokhu uzana uNtokozo Eugene lapha Shabalala. Ukugqoba kwami kwakho abantu sebeqalile bengithanda. Unyathele la ekhaya uthe inyathela uNtokozo nje la kwami ukunyathela nje usebeqalile abantu bayamthanda ngokufika la. Ngishilo nje nanga iveza uNtokozo uthi sebuya la. Bengingafuni mina ukuveza ukuthi obani sebebuya la. Kodwa ngiyababona. Suka nini madoda. Inkinga kuphumeki mase ngingenekile futhi usabona abantu ukuthi basangaka basafuna uKing Bhaka kakhulume. Hayi ngeke madoda angeke madoda. Omunye umuntu ohlakaniphe ngempela kodwa abantu abangaboni uhlakaniphile. Omunye umuntu mina engimvumayo uyabona ke lekuthiwa ungizwe emchunu. Bafethu angikhathali la muntu umbuka kanjani. Ngiyakutshela mina. La muntu uhlakaniphe udlula inyanga la muntu ungizwe emchunu. Yabo. Futhi yabona i-timing ukuthi afika ngisike mase ngimsika bese yathula ngaphenduli. Isaveza ukuhlakanipha ngizwe liyanto. Washo wathi ayingeke King. Mangabe ngiphikisana nawe ngisengibonile la ukuthi ngizovela obala manje. Uhlakaniphile umacingwana madoda. Yabo. And umacingwana ekuthiwa nje wayenza ipolitics bese bangampela leli phupha lifunayo loba upresident ungizwe. Ekuthiwa wayenza ipolitics ubezoba. Yabo. Kuthiwa wayenza. Ngoba ubezokwazi ukuthi umemeza nini, uthula nini, ubhekelela nini, umanuva nini kanjani. Kuthiwa nje wayenza into esho ngayo nje ipolitiki. Kodwa when it comes to ekwazini ukubona nokwazi ukupredicta ayinja kungizwe. Angikhathali mina vele into yakhe ubuya yenze ihambe nobuhlashana lo kodwa engase nje akwazi uku-add something what you call professionalism. Ayingaba yinja baba. Mangathiwa nje usondela kakhulu umuntu inkinga abantu abangamcija abamcijela ukuthi abe professional akwazi ukuthi ngelinye ilanga limele izwe. Usesebenziswa ukuthi nje ahlaphalaze athi engasayiqoqa ngizwe athi hayi uyinja kasathane baba. Iyacabanga le ndoda le. Hayi uyacabanga ke lokho ukuthi ungizwe yabo. Yikona le phethi ehlakaniphe njalo kodwa uyinyoni kunami.
hayi inyoni phela kunami ke yabo kodwa ungizwe ahlanipheke ngampela ngikutshela mina yabo mina ke nje ngeke ngibe nomona ngoba elokhuzana engale ngaphesheya cha ngeke ngibe nomona kongizwe uhlakaniphe iqondile kodwa ngibonga ukuthi ukuhlakanipha kwakhe nenkani yakhe ayingizeli ngobuso mina wake wazama ungithi ngathi hey ungangilume mina ngamuthi 1 2 wagcina ngci sokuhlakanipha ke lokho hlakaniphile ungizwe yabo angaba into enkulu ngempela phela abantu abamazi ungizwe ngasekuqaleni ungizwe akakazi ungizwe abe into encane ngiyababuka nje abantu abangamazi ungizwe wayegijima amazwe ungizwe awekho amazwe angawazi ehamba nezinto ze-theater mina ngimazi mina ngihlangana nongizwe ngo-1997 ungizwe sasihlangene ePlayhouse 1997 wayevele inkunzi ungizwe akakayona inkunzi namhlanje ungizwe abe neoffice uyezwa abe neoffice angazi ukuthi uzolirenta ngani kodwa kube khona abantu abazomrentela ioffice ngendlela kade aqala ungizwe kuba ungqondongqondo agqoka isuti ungizwe begqoka into zesizulu agqoka isuti ngo-1990 bani ungizwe bengagqoka isizulu begqoka isuti ene-office lapha ya edrobheni lapha ya ngako 320 yabo engenayo imali yokuthenga i-office kodwa ekwazi ukuba nentombazane emsebenzele e-office ungizwe imchunu ukuthi wayekhokhela kanjani makuphela inyanga ngoba phela yayingekho imali kodwa iyayihola ukugcineni awungizwe akayonto okudlala yabo ungena kwakho nje okhosini ungizwe wangena ngabo lo clever bakho lafike lathi kumbamba ukhozi kancane ukuyongena kwakhe kwi-roots ungizwe wangena ngabo lo clever bakhe kwi-roots phela kwi-roots siyazi thina kwakukhona utshatha wahlangana nenye indoda eyayidume kakuthiwa uLloyd lapha bayimanuva SABC bawuthi bamkhahlela utshatha wangena ungizwe kwi-roots ngakutshela ke mina azikho mina into engingazazi kodwa ngiqonda ukuvuma ukuthini ungizwe bethe lento ngizoyiphazamisa uyiphazamisa ngempela bethe lento ngifuna yenzeke uyenza ngempela hayi namhlanje mangabe wena uzomfunda manje ngeke uqedwe umqondo wakho umuntu owazi umqondo kangizwe yimi futhi umuntu owazi umqondo wami ngingakabi ukhingi ilona ichunu mangabe ngilisika ichunu mina ngilisika ngisuke ngazi ngisikaphi mina ngazi futhi mangilisika ngeke ngiphendule ngoba liyangazi mina ungizwe mina mangimsikile akangiphenduli ngoba akanalo ilungelo ukungiphendula mina mangisika inyanga zingiphenduli ngoba azinalo ilungelo ukungiphendula ngine power phela mina ngamgweba straight phela umuntu lapha yabo ngeke nje mina uzwe ngifane ngiyomenyezwa nje hayi mase ngithe no uno mina mase ngithe nje no uno mangithe igubha zikho akho umuntu futhi uzoke ngilandela athi hayi mina ngithi sikhona akanawo lawo mandla mase ngithe lento yeni niqola ngayo iyekeni lento yeni yokuqola abantu manje sekushow mina wokugcina ngci mabeqhubeka futhi ngogcina ngibabiza ukuthi usibani okwamanje ngisathi igubha into yazo iqola abantu ngoba inqaba abantu abangibuka la abazithathela igubha bahleli nazo ngeyilanga labantu ngifuna umuntu nomuntu apost isigubha sithenga la asasiveze umuntu hayi namhlanje ngiyosho mangithi siposteni kodwa ningaqale nipost ukuthi nithathe kubani yabo umuntu nomuntu ngofuna sishutha sifake athi nase sam uyozibona igubhu singakanani ezingasebenzile eziquve kubantu ufaka isigubhu ufaka imali owasithenga ngayo ufaka isigubhu ufaka imali owasithenga ngayo uyobona ke la ningaqale niyenze leyonto kodwa mabeqhubeka kukhonokolo zayo siyofika kulelo point lelo ukuthi wonke umuntu owathenga isigubhu ngicela sifake la uyobona into eyokwenzeka uyobona ke yabo okwamanje ngithi mina lento yegubhu bafethu sizana abantu ngokwedlozi nangokwepower leye gubhu ukuqola abantu manje ngiyakhuza ngithi mawukuthi igubhu ubudla ngaso phela ubugebenga ngithi yabo so umuntu omunye uzazenze izihlukane athi lesi sinje hawu lo muntu uyaqola akekho ngama la athi mina ke ngibhaka ngithi nginazo igubhu bekhona othi nginazo ke ngibhaka ngichallenge ngingamfonela manje back sikhulume ngaye ukuthi ubani nathi ifoni yami eceleni anganginike nami manje ngimfonele noma kuthiwa inyanga yangaphandle ethi yona nesigubhu singakhuluma open la uzwe ngiyitshela ukuthi isigubhu asikho kangakanani
ogoloza akafake inamba la othi yena uyathwalisa ngegubhu yena uyazazi ngimfonele ngimtshele ku loudspeaker ngimbuze imibuzo ngimbuze ngama level aphele nya ngimbuze ngemimoya yabo ngimbuze ngokuhlukana kwezilwane ngeke yazi leyo nto ngimbuze ngengqinamba ngeke yazi leyo nto tshela ke mina ke kunokugwajwa ubhadwa ikhulule cha ngicela ukuvalelisa abafethu la sengidonse kakhulu mhlambe liphelile hour manje nginyisa kodwa ke ngiyazithanda abantu inyanga zakithi eyisiza abantu ngokweqiniso nezingenwe abadala ukuthi balekelele umphakathi ngithi uNkulunkulu abusise lezo zinyanga lezo yabo ngoba zikhona ngiyazihlonipha lezo kakhulu abangenwe idlozi abantu abaphuphayo futhi ebusuku baphuphe ngokuthi babevuka ekseni bazobasiza kanjani abantu ngiyakubonga lokho kodwa ngimfuna umuntu ophuphayo ukuthi mangivuka ekseni ngizobaqola kanjani abantu foko kuloyo ngibuke ngisho inyoni vele ngizele ngobuso nje ngithi awubheke lokho yabo foko kuloyo othi belela aqhamuke nama strategy ngizobarobha kanje ngibarobhe kanje hayi sikhona sikadile thina ngikhona nje ngikadile mina and mina kuphela labantu onedamu mina kuphela onedamu kwazi kwabhikisha abantu bangale ngasekhaya beyikhala ngedamu lami ngathi mangiqhamuka bavele bazompa impana bathi akuthina bekusibanibani ngavele ngababiza ngabosela inyama bonke laba bebekhala ngedamu lami abanitshelanga abasaye ephepheni uyosho wazi wasibusisa ukhingi kade sicabanga ukuthi uzosigweba ngavele ngabosela njengabathengela utshwala abadla inyama yabo ngathi hayi mangabe nisaba ngoba phela vele kuyasabisa ukuthi kuvele kube nedamu vele endaweni uthi uyawabheka amanzi adala lingashi leli damu wekho ngoba kuyaziwa ukuthi isiphethu siyasha ebusika sibuye ehlobo siyaziwa nje isiphethu siyasha yabo so mina ngivele ngakho idamu endaweni abangayazi ubusika nehlobo alishi ilonto ebathusayo ukuthi alishi ingane ebusika ehlobo kona ke kwenzakala yabo so nje hayi ngavele ngaba ubunjawulu naye bawumbotha ka understand futhi usabile uyakuhlonipha ukuthi usabile bese uyamcomforta ususa uvalo liyakhishwa ke kumuntu base sikhuluma ngegroup nje iyofika umuntu obengichallengeile ngiyombuza ukuthi uvalo likhishwa kanjani uvalo nje liyakhishwa uvalo onenkinga yesibeletho siyapheshwa isibeletho umuntu akayithola ingane sibhobokile isibeletho siyapheshwa isibeletho abonakala amahluli amnyama ephuma embobeni la kuphuma khona emva kwalokho base kuyaphesheka bese iyahlala ingane ayihlali ingane esibhobokile isibeletho yabo so nje mina ngibabona abantu mina bengizila ngobuso ubotha yilo ilabantu laba abayinyanga zakudala lezi ezazigoqa too much uthi mawufika nje kuthiwa ubangazidala uthi ungena nje ubangazidala uthi uyabuza iziphi hayi zakomalume nezakini akho uyakuhlanya leyo muntu uma bengakubanga abaphila yakhodala zakubanga sokubhedela leyo muntu athi umuntu wazalwa embethe yibo savelela bozala kwembethe yibo iyo stress engene abantu ifuna u5000 okulanda ingubo uyakhonguba ilanda ukazi uzala umbethe wena bengabe uzalwa usukuzalwa uphathiswe amandla italente uzophila ngale emhlabeni umbathiswa amandla mawumbethe into leyo ke engeke kuthiwe khona uneso wayintshontsha amandla omuntu angafika funde bese uthi wena uzomphuca imfindo yakhe italent uzalwa nalo akukho umuntu ongalithatha ungazi ulumoshe wena ngokudaka utshwala daka utshwala kulumoshe italent lakho ushawushawe yini ukudaka utshwala ukuthanda amantombazane left right and center uyalimosha italent lakho abantu ibona abayidestroyayo benganakile kodwa bona yabo tshela ke mina ngicela ukubonga nje ngicela ukuvalelisa ngolosithathu ngo6 ngizobe ngikhona zobe iduma futhi ngobe ngikhona nge-live kube umgqibelo ngo6 losithathu nomgqibelo ngifika ngawo mangafikile ningithethise nami phela kufanele ngiqonde ukuze nikwazi ukuplana izinto zenu ukuplana amadatha and ngajabula bengabe nilalela kakhulu la ngoba ngibabona abanye bethi hayi King Bhaka sifuna ukuthi manje usisize masuthi angizosiza kufanele ukuthi lapho usuzongiqasha sifuna ngivuma ukuba inkabi yakho phela mawuthi angikusize uqothene uyangiqasha njengenkabi
angizokulwela ke manje inkinga zakho ke manje nake yabo ngilwela abani ngilwela wena nedlozi lakho usuyangiqasha yabo mase ungiqasha ke ukuthi angizokulwela khumbula ke mina ngenza into ezifika ukuyongena emizini yomuntu nje makuphoqa ukuthi angingenwe umsebenzi omkhulu kabi loyo yabo umsebenzi omkhulu kabi loyo mina ngithi angidlali nangiya usiyabonga bayanda hlomuka ngithi uthi Bhaka ungaqali uhambe asiqhubeke mfethu kusamnandi cha mfethu nakumina kusemnandi mfethu inkinga isikhathi bafo mfethu siyahamba isikhathi mfethu siyahamba isikhathi mfethu yabo siyahamba isikhathi mfethu yabo khona abantu abafuna ukulala nangiya ethi wanginyisa ngilatshwana ukhona uthi angivale ngo12 awukahle mfethu cha phela khona abantu mfethu mayisiyinde nevideo akubi mnandi mfethu kuba mnandi emasayenza but umuntu ozoyifica seyikhona epagini bengabe ethi ayibheka yi-hour lokho 2 hours uvela khathale engakayiqali kanti bizomphilisa yabo hayi mina angisoze mfethu ngayikhuluma into engekho no angisoze ngayikhuluma into engekho hayi angisoze ziningi izinto engazikhuluma la zenze isense njengakade ngibala ngithi mina khona izinto engiyishilo ngathi mangabe ngithe into ngeke iziyenzeke mina nginamandla wokwazi ukubheka ngishizwe izwe ngabona nje enye inyanga yesifazane ithi sifuna isithembu samadoda mhlawumbe ngikuchazele ngesithembu yabo isithembu awusifuni ngoba uthi ubaba wayenesithembu isithembu awusifuni ngoba kunomuntu omthandayo wesifazane usufise ngazi ukuthi manje usungamona uthi ufuna isithembu uzoshona phansi lapho isithembu usithatha ngoba kunemigomo eqondene nawe awusithathi isithembu ngoba uthi ngizalelwe esithenjweni awuyenzi lo mistake kuba nemigomo eqondene nawe ethi thatha isithembu ingakho ngithe eqaleni mina ngithe lento yelwane ikhona ngeke nifihlele mina engekho yegroup elwane kodwa ikhona izona izilwane lezi eginqa imoto zifuna igazi labantu izona izilwane lezo izona izilwane lezi evele zihamba esiswini zikudonse zikubhoboza izona izilwane lezi uza umuntu ethi ngizwe into ezikhuluma emadlebeni ami yabo ubona umuntu esehlanya kusuke sekukhuluma zona izilwane mfethu zikhona yabo uma ngabe ufuna isithembu usuke uthathe ngitshela mina ngomuntu ofuna ukuphumelela hayi lo othi ubaba wenesithembu sokuxhaphaza isithembu lapho yabo mangabe mfethu ufuna isithembu usuke uthathe izilwane la uyithathe khona izilwane oyithathile mangabe usuyithathile zifuna ukujabula ngoba yindaba seziyingxenye yempilo yakho beke zangene izilwane ekhaya ziyashintsha zithi kukithi la zithi ubaba lo zithi umalo bese ifuna laba izilwane zifuna amantombazana ngokuthi uthathe isithembu kanti izilwane zigangile funa wena kwingqinamba ungavumi lezi izilwane zilale nomngakho ngoba ungaboni uthi ulele nomngakho kodwa athi ngiphuphe ngilele nento elele nawe shuthi lezi zinto ezithathile seziyaganga ziganga kubani manje ziganga kumngakho ulele naye ayifuneki leyonto so ukuze zingagangi ngomngakho ngoba uzithathile funa wenzeni funa uyitholele umuntu ezolala naye singena lapho ke isithembu ingakho uma ufuna isithembu umngakho umtshela into eqondile uthi nkosikazi ngifuna umfazi wesibili manje ngoba yini into zami azihambi kahle awusithathi isithembu ngoba uthi into zihamba kahle into zami azihambi kahle mangabe ngizwa njengoba zingahambi kahle kuthiwa khona umfowethu noma khona ubaba owashona engashadile lelo gama libalekile kumfazi ilona likwazi kumgoba njengoba ayikade engashadile kumele ngimthathele umfazi yini uthi uthathela umfowethu washona ingoba vele lo mfazi omthathayo uzolala nento eyashona eyisilwane
So kulo uyayiveza lento ukuthi uthathela kodwa uthi ngithathela isilwane, uthi ngithathela umfowethu ngoba lesilwane njengoba sesivumbele sezala sesiwumfowenu noma sesiyingane yakho. Yabo, noma uthi kunkosikazi khona ingane mhlawumbe usumdala khona ingane yami eyashona isihlakaniphile ingaganiwe, kuthiwa leyo ngane kufuneka ibe nomfazi ukuze silunge into zami, ngiyayithathela. Uthathela umuntu ofile umfazi wesibili, uthathela isilwane umfazi. Ngitshela mina ngesithembu esizokwenza uphumelele. Lesi ozosithatha ngoba uthi hayi ubaba wayenesithembu nami ngifuna isithembu, ozosithatha kanjalo sokushonisa phansi leso, sodla wena, sodonsela wena phansi. Kanti isithembu osithatha ngoba umela ingqinamba yezinto oyithathile izoya phezulu. Ngoba lo mfazi omthathayo, 1 kungenzeka ahambe sibhoboke isibeletho angayitholi ingane ngoba yindaba ulala nesilwane. Vele umthathele liyonto, vele ngisho ungahamba uye eGoli umshiye awunankinga ukuthi umshiyile, vele umthathele ukulala nesilwane. Ngenkathi echitha umfazi wakho funa bangakutshela abantu, mabekutshelile funa ungalwi naye ngoba ngenkathi echitha indoda ezolala nomkakho omthathele isilwane, yonke inhlanhla yaleyo ndoda izohamba ngoba lesilwane esilala nayo sithi masilala naye mase siyamcupha ukuthi umuntu ozongena la inhlanhla yohamba. Yingakho uthi mawuthi uyalala kwazi komuntu, sometimes avela dedela igazi noma dedela amanzi noma kube kuhlungwana noma abe novalo, uvalo olukhulu ochitha umfazi. Uvalo uyabona ngoba novalo olukhulu, uvalo yingoba ngaphakathi kuwena kunesilwane. Njengobulala naloya isilwane sisebenza le ndoda. Kunabantu mfethu abangathakathiwe abashawe ukuthi empilweni balale nabafazi babantu, kanti umnikazi walomfazi uyasebenza. Mfethu ngiyakucela ungayenzi lento uthi ngicela umfazi wami umcuphe. Ayishiyo kanjalo ukuthi hayi manje ngimthemba umfazi wami, angiyithembi intombi yami, ngicela uyicuphe. Ayikhulunywa no level kanjalo, ayikhulunywa. Ngicela ngiyabakhuza ngisho abafika kumina ethi umuntu hayi manje ngicela King ungisebenzele umfazi wami abheke mina. Ayikhulunywa kanjalo. Inesigaba sayo leyo nkulumo, inesigaba sayo ngoba into ejulile. Yebo kuyenzeka kodwa ifuna uyazi ukuthi lento oyishoyo uyayifuna yini yenzeka ngoba isinqumo sithathile asijikwa. Baba yini bafethu, bekumnandi sindawonye, siyoqhubeka futhi nangelinye ilanga siyixoxele indaba ngoLwesithathu ngiyeza. Singiyajabula manje abasebaningi abantu abeyisayo bengabe ngikhuluma sebebonile ngivele ngibanyise. Ngiyabo kungcono ngibanyisa ngokukhuluma, angibanyisi ngokuba attack, cha, ngisuke ngibaqondisa nje ngithi mangikwazi ukuqondisa ngebased inkinga zakho ngisuke ngingakwazi noku-attack, but ngeke ngi-attack ngoba ngelinye ilanga kuzomela mina ngikusize futhi. Awumpanishi umuntu okweyiso kwamanje ngoba kusasa uzoshintsha abe umlandeli wakho. Baningi